Shoba for sanibona uPhungalenja lo. Sidudla sendoda sithundisa fafazi nomntwana wami bafazi bami ukuze ngibonga. Kuselona ikwala lo dumo leli. Imbukane zasekhweni zahlonipha ihlala ekhanda lomnumzana. Bafowethu ngithanda dlulisa ukubonga ne. AmaXhoseni abantu base Eastern Cape. Nazo zonke nje indawo abangisupporta kuzo. Kakhulukazi nje e-Eastern Cape AmaXhoseni nje ake ngisho AmaXhoseni. Abantu abamaXhosa abafowethu banginikeza support enkulu kakhulu. Onga ukuthi ke ibona abasahamba phambili kuMani ukuthenga ibrand la ekhaya. uPhungalenja. Kwayona le magezi engqokile ibona futhi abayithenga kakhulu uyabona. So bafowethu indoda ilala indoda isebenza kuze kuse. Yophumulethu une. Iskipa lesi yabona sinawo wonke amakhala ocabanga ukuthi ungayifuna. Iskipa lesi si160 hoodie len hoodie ne blue yabona blue le bangukuthi ufaka usize 28 kuya ku 30 31 unikeza small because it tracks suit. Makuthi ufaka u32 kuya ku 33 34 unikeza medium. Mawuthi from 34 kuya ku 36 unikeza large. From 36 kuya 38 40 something 90 sekunikeza extra banibani kuyale uyabona uyalwazi nawe udama inkulumo yakho. So bafowethu lezi zinto lezi zihamba zo3 iskipa lesi ibhluke leli plus ihood uzonginikeza u700 rand. Understand? Then lezi zinto na ngifake phepho kodwa ekuyifakeni kwami phepho kuzomela ukuthi uma kuukuthi uyakhona ungifakele u60 rand ngaphezulu ukuze zizofika lapho kwena. Uyabona? So engakusho bafowethu ukuthi bafowethu labo abaphandayo abahluphekayo zama ukwenza something ukuze ulandele. Understand? Lokho engikwenza bafowethu ngihlale phansi ngabona ukuthi no abantu bangithanda kakhulu emhlabeni nje wonke nakulamanye amazwe esaphileni nawo bangithanda kakhulu abantu. So ngicela ukuthi ke bafowethu ningisupporte nithenge ibrand yami nigqoke izwe lonke nje libe bomvu izwe libe lihle. You understand? Ngalo mbala lo okaPhungalenja ngeke umfana wafika nombala la. Ya nami owami bakuthi wafika nombala kusho ukuthi ke wewedwa negazi elibomvu. So siyabonga kakhulu bafowethu Eastern Cape uNkulunkulu anibusise. KZN nani zamani ngadlulwa abantu base Eastern Cape uyabo. Ngicela ukuthi ke bafowethu ni support amaCape akhona yonke into ikhona yonke into ngecabanga ikhona ine price yakho. So nganza kwethu ngiyabonga kakhulu. Ngiyakhohle ke download ingoma zikaPhungalenja. Search ukuthi uPhungalenja songs noma uthi uPhungalenja new album 2022 zizovela. You understand? Yeah. Musho wathi uPhungalenja nje kuyovela inkuzimana into insizwa zonke ezihlangene. Ya ikhombo yensizwa yimina loyo. Kwele lo dumo. Inkuzimalanga. Ya. Yabona ugqokele brand lena nawe uzobona ukuthi abantu bahlonipha ngoba manje ugqoka indoda engaphezulu kaRamaphosa. Umtsizwa nje. Ya indoda emeli phela mina mfuntshe yimi ngedwa umuntu osameli iqiniso emhlabeni. Akekho umuntu. Yimi ngedwa ngisho Adam. La kuphuma khona wonke umuntu la amhluli iqiniso. Yimi ngedwa umuntu omeli iqiniso mina uPhungalenja. Ya inkuzimalanga. Phondo libomvu phetsha nomnyama. Ingqule emhlophe emadolo abomvu egazini labafowabo. Yayizwa leyo nto. Unyakaza kwesinqa intophi nephethe kahle kusuka enkulumo emabhincene. Okwabanikazi kuyobela kubanikazi umuntu asathi ngaphiwa ngayisela adlala imashina kuyobela esini intuthu ezodla maziyobona imlomo. Yayizwa leyo nto. Ayi ngiseyilona ikwele lo dumo leli. Ziyakhala abafana bakithi zikhala ngempela. So bafowethu sithengeni impahla sibe bahle. Disehemba manje uyeza unyaka omusha ubani lo? Ozayo. 2023. Ngena 2023 manje bafowethu. Ngicela ukuthi sibe bahle. Uyabona? Sibe bahle bafowethu sibe bahle impela nje. Umthetho uyavuma. Ya. Ayibambi bangase ngitara kakhulu ngifuna uTrapha kakhulu.